Kekela abantwana. Kekela abantwana ukhalelani? Hayi kekela abantwana. Ukhalelani? Awubandla khena ngiyakucela phela. Ukhalelani? Khuluma ngiconkelela amanzi enhliziyo. Hayibo. Nanga amanzi. Hayibo ke. Ke ukhalelani? Ke. Kekela abantwana ukhalelani? Uthinkinga lento ingiphethe kabi. Yini ngiphethe kabi? Ngiyakucela phela ungitshela ukuthi ukhalelani. Mama. Ukhalelani ngani? Ayifuni ukusho ukuthi ukhalelani. Nama ngimazi ukuthi ukhalelani. Kek, ukhalelani? Kek ukhalelani? Ukuthi ngeke understand lento yangihle ngaphakathi. Yini Yini ekudala? njani? Thula phela Kek, thula. Awukhala abantwana sitshela bathi ukhalelani. Thula phela Kek, thula. Ukhalelani ngani? Ukhalelani ngani? Akukhuluma ngicongezela into edliwayo noma ngabe simo nje. Le mama ngabuya ngomlandela. Awushaya nje sithamba uzositshela. Kekela abantwana sacela thula. Kita noma nawulo uthi kubamba nawulo. Ubamba umoya. Usasitshela ukuthi ukhalelani. Mana ka. Kanti ukhalelani kekela abantwana? Kanti ufuna into edliwayo. Thula Kek, thula Kek, thula phela Kek. Thula keke phela. Kek. Ngicela noma itiya lento yangibindi. Le mama, asimenzele bese itiya Sithanda thina. sithamba uzositshela. Kek, thula phela. Keke thula Le phela. mama, sebenzile mama, sebenzile mama, sebenzile mama. Asebili. Okay man. Omni. Nani kira? Ani kila. Awuthi ngithathe lo mntwana ephansi. Nani kira? Yashisa lento. Aningithengela noma ama-chips. Asimthethe kuzokhuluma leswathi. Awumthengele. Awuthenga. Awukekela abantwana thula phela. Kekela abantwana thula phela. Bangicabanga lento kuvela ukuthi angibulale wonke umuntu wesifazane. Hawu. Bakwenzele ngani abantu besifazane? Kekela abantwana thula phela. Le mama, nama tisa. Awungenza uzothula. Nginyama chips. Akwakhe ukhalela. Akutshela mama semzansi lasithola. Ah, ukuthi ukhalela. Undento. Kek kanti ukhalelani? Ukhalelani ufuna? Ufunani? Ngifuna nami massage. Awunike mama imassage. Uthi ufunani? Imassage. Awunike imassage. Thula phela ishula phela. Hayi ngiyansazi. Thula sona kekela abantwana. Kek. Ukhalelani? Ukhalelani ba? Unkosikazi wamasine uyachitha. Oh, uhlangana. Uhlangana nalokho. Uthi manje ngangikazi uzomtshela kanjani masinene. Indaba zabantu. Sesenza yonke Ngamassage ami. ngazi ngayisitolo le mama. Imani, one more thing. Yeah. Nayo bathini lapho. Hi guys, thank you for watching this video. If you like the video, thumbs up and subscribe to this channel, and also turn on the notification button so that you'll be notified when we're uploading the next episode. Aku-April njengamanje usanda qala shuthi manje uhlupheke unyaka wonke. Before ngikusize nje uyaqala ishayisele khona uzo-update amakhosini ami. Oh ndlondle enkulu. Love you so much. Bye.